Bangelela abafowethu kumkhanya TV, ngibingelela ama viewers wonke. King SMC lo, Mr Delicious bafowethu Shorty. Injalo nje indaba. Ngibingelele noVusi bafowethu nokukhulekani. Ya lana manje ngize nenye itopic. Ngoba nginalento ethi abantu banalento bacabanga ukuthi ngeke ngizwe kuthiwa bethu abantu emajele, emajele kudliwa amaqolo. Amajele kumnandi manje ayikufana ukuthi sehotela ngithi mina kuhle ukhulume kanjalo ukuthi sehotela kanjalo nje kanti ukhuluma ngento yokuthi wake waya wabona ukuthi sehotela ngempela. Ungathi sehotela kanti wezwa ukuthi uyisehotela. Ake ngiveze lena ke. Kunezikhathi ezinzima bafowethu ejele. Yabona ngiyakubona ngeke ngakukhuluma ngendaba yokuseshwa. Makuseshwa ayikho into esuke inzima njengaleso sikhathi ukuthi wakukhona i-national niqale nizwe isale kwamanye amajele njengoba ngake ngakuveza nje lokho uzwe niyabona nala ku TV kuthiwa sebe raidile eVaterfront so uyabona sebeza ngala uyabona lonto le mhlawumbe uthi uyeza kuthiwa sebese eMaritzburg nani ngisuke njawuva lo ntatazela kanje yabo leso kisimo engisuke nisazi vele ukuthi ngekhathi ezithile zonyaka siyenzeka. We understand. But manje ngifuna ukukhuluma ngezimo ezenzeka engathini ezenzekayo kaningi but ongeke washo ukuthi lesimo senzeka nini makunjani. Awukwazi ukuthi ungasilindela uthi hayi ngalezi ikhathi vele kujwayele ukuthi kwenzeke ukuthi isiphi lesimo engikhuluma ngaso na. Ngikhuluma uyabona ejele emekuthiwa kuphele amanzi. Amanzi awekho nithi ngiyaphapha ekseni nithi niyogeza lapha. Uzozwa ngesiboshwe esiyeqala phana sithi amanzi awekho. Uyabona ukuthi inansi inkinga amadoda. Amanzi awekho. Uyazi khonani la khona izigubhu la o20 liter. Mhlambe niyibekile lapha naza iningi phela endlini mhlambe njengoba niko 60 to 70. Yabona lonto le nezigubhu mhlambe la let's say mhlambe zu 15 ezwa lonto. Manje u60 to 70 amanzi ezohamba almost isonto lonke. Inkinga leyo lozo izigubhu lezo ngeze uqede ngisho 3 days lezo izigubhu ngoba nifuna ngigeze phela nonke. Number 2 ufuna inflash itoilet la. Aphela nje isigubhukana noma zawasekho. Yabo? Awekho ijele lonke amanzi. Omunye uzobuza ukuthi awu menisuke ngeke amanzi suke ngidliwe isinkwa. Ejele. Ezona ngidliwe isinkwa. Uthotha amanzi akhona ngoba lapha uthotha ekitchen. Uyezwa lo nto nawo khona amanzi abebe wabekile wenzela izimo njengalezi furu ukupheka nani. Yabo thothi kudliwe isinkwa nani mhlambe nejuice noma neti. Yabo mhlambe thothi kuyaphekwa ngoba banjoba ngisho basobe wabekile amanzi bo. But abakwazi ukwathatha lo manzi awabekele indaba zokupheka ukuthi bawanikeze ibosho. Yabo abakwazi ukuthatha lo manzi bawanikeze ibosho. Now nansi ke lento engifuna ukuyiveza la. Manje awungitshele u70 something endlini. Awasekho amanzi okugeza. Insizwa zodwa ibophelene ku10 uthi makuvula iSSA iyashesha ukuvula mekunjalo iyashesha ukuvula ijele ekseni. Makunjalo kusuke kunuka kwiramp. Uma ungena endlini uthi kunuka indoda. Uze uthi ayikunuka insizwa. Uyabona? Uthi kunuka insizwa kuphela. Uyabona la etoilet? Bafowethu mina yazi kunezinto engangiqala ukuyibona ngangaze ngiyibone. Amanzi akaphele la eminyango kodwa angikaze ngiyibone into enje yami. Ufika utoilet kanti uhlala esithini utoilet uqede. Uyabona usule ngendlela osula ngayo itissue yakho la. Bese uyayigoqa itissue kanje. Umboze lento yakho njengoba uthi utoilet kanje. Uyabona nje ubuyimboza kanje ngetissue kanje. Khona uzotoilet ngaphezulu kwale.
ayizuflashwa lento kukhulunywa ngento ezoba khona nje kanje itho afowethu ukuze kusaveke lamanzi asuke kade khona yabona umuntu umegeza ngalamanzi asuke khona ezigubhini umuntu umegeza uyageza khona uthi sekhona ezinye izigubhe eseyisikiwe phakathi nendawo kanje umegeza kuthiwa inthele lapha ningawacithi kwenzela ukuthi kuflashwe lapha kodwa uma uthoyiletha wena wesakhona lowo manzi kanjalo kade begeza ngawo nangani uma uthoyiletha wena awukwazi ufika uthoyilethe bese uvela uthatha la manzi uyawathela awukwazi ukuthi kusatholethe wena wedwa ziyakutshela ibodwa ngeke kusatholethe wena wedwa uzawumosha amanzi awekho uyathoyiletha umboze ngethishu bese uthathwa into noma engathi ishidana noma yini limbozwe kanje itoilet ngaphezulu uma ufuna ukuzothetha wena ufuna umbulela uthi ulimbula nje uyabona uma ungena eminyango nje itoilet ke lasejele umnyango uma ungena uqhamuka eminyango uthi ungena eminyango ungenela kulona kanje so manje iramp yonke ngikutshela mina thina ukuthi sihamba njengoba sisebenza iramp yonke isuke inuka itoilet hayi uthi itoilet elilodwa but amatoilet inqwaba ikitchen ingakanani kwenziwe lento twice uyatakelwana ubeka ithishu yakho la toilet omunye ngaphezulu na afaka ithishu yakhe amboze ngaleli sheet ngaphezulu kuzothi base kubona ngathi ngathi sekuyagcwala bese kuyimakuthelwa amanzi twaye wena mfethu sebe u4 abantu asebetoilet lapha hayi wena uma uqeda lapho usungathela uthele azophela nje mase phele futhi amanzi lalela ngiyabona lapho seligcwele ke itoilet manje akusayeki ke kulona amanzi ukuflasha awasekho sebeyaqala abantu bathatha uplastic bezinkwa ke manje toilet lo plastic wesinkwa ezolonto ubophe kanje awuphose kanje epassage hey bafowethu ukhipha ngewindi kanje tshele lonke liyanuka phu linukile ngoba bafowethu singasho nje thini nawo mfethu abantu abasebenza lapha ejele ojele nani bayathwala umzima laba bantu ngoba nabo basuke bekuleso simo phela yabo bangcono ke bona ngoba basuke bephuma bayazi ngiyaphuma emsebenzini ngiyagoduka ngekhaya thina sizohlala kulento noma ulele ebusukuza uthi ufana njengomuntu olele etoilet abayawazi abantu ama-toilet omgodi asemakhaya lawa engaflashwa uma ungena nje kulona hayi uyabona na uthi akuhlala uyabuyeza ukuthi ulele endaweni enjalo indle ithel uthi uhlele kanje yabo kunempede seduze kwamawindi mhlawumbe uthe uyayiphosa lo muntu avele yazoshaya kuleli windi lenu la ezwa lonto so that yayibo ngifuna ubuye lo environment usukuphila kuyona kusafanele udle futhi kona la sothi manje livuliwe kanjani ithetha amaphoyisa ayi lungile noma ningadlela khona la ngaphandle menifuna nawo yabothi isimo siyipi yabo nawo fika abaphathi basho bethi nathi sesizame ngakho kade sizama kuthiwa ngazi kuqume ipipe kanjani kuphi uvela ubonde inkinga le awutshelwana nokuthi azobuya nini lo manzi uthi uyeza kuthiwa hayi kukhona ivati elikane esifikile kuphuthunywe nezigubhu futhi labantu thothe endlini kuzogcina ngene igubhu ezu4 kuthiwa indlu nendlu hayi angene igubhu ezu4 igubhu ezu4 zokwenza abantu abawu70 vele kuthiwa abafethu hayi ezu2 igubhu ezamanzi okuphuza vele sikwazi ukuphuza phela lezi ezinye ezu2 bafethu so laba ocleaners engcono laba abahambayo abasebenzayo bafethu bathi nabo waqawa kodwa bengawacithi lawo manzi bawabeke lokhuzeni kona kuzokwazi ukuphinde kuthelwe lapha nase toilet kusinki ke kunjani kusinki wewafethu that is the life bafowethu esiyiphilile
ngifuna ukuthini ke ngendaba yalento. Umuntu othi yena ejele cabanga ukuthi kumnandi akukho mnandi ejele. Uyayibona into engiyikhulumayo le. Khona umuntu ongeka kwazi ukuphila ngaphansi kwesituation enjalo. Kodwa makuthiwa usuboshiwe uyophila kuyona ngenkani. Ngoba phela angeke uphume lapho. Uzoqala uzokhishelwa lonto ukuthi kwenzeke lonto uzawuhlala nje kunjalo. Ngitsheleke ocleaners laba abacleana ama passage. Mase kuthiwa nakho ke manje asebuyileke. We. Basuke bekhala inyembezi. Ngoba passage agcwele indleke manje. Ngoplastic kanti ngesikhathi uyiphosa phela isakaze ke passage lapha phansi ithi. Impukane ke suke seniphila nazo. Yabona? Uthulele nje kuthiwa ziyaduma kanti uyabona njalo kudlala. Awusazi noma mosquito noma yini. Yabona? So leya nto le engikhuluma ngayo mina ngikhuluma ngento omunye umuntu mhlambe kunina nje mavuyazi kuzobuka nje lapha kuma comments enikhala nithi awu ngeke siyimele lento. Hayi kanti ungayimela bakwethu. Ngoba nguwe ngabe phela ungeke uzukhipheke lapha. Uphakathi. So siyimelile ke bafethu izimo ezinjalo. So into engizama ukuyiveza if ever umuntu esejele lapha usufana njengento awuna choice. Funeke umele noma isiphi isimo esikhona. Uthanda ungathandi. Into omula ngaphandle ongeke uzukwazi ukuyimela. But ejele uzoyimela ngenkani. So lezi zinto esikhuluma ngazo ke bafethu mase sikhuluma ngomzima bejele. Sikhuluma ngokuthi abantu bafethu abayiqhelelanise nezinto ezihlangene nje. Ndoba ngangingade ngichaze eqala ngithi mina it's not ukuthi ejele uhlukunyezwa izinto ukuthi uyashawa noma wenziwa no kunezinto impilo nje yakho yona nje. Uyabona nje ngeke madoda ngiwela inyizwe la. Ngaze ngasho ngathi la hayi isihogo sasemhlabeni ke lesi. So bafethu yenye njengoba ngithethe mina ngangiyiqala le yanto. Kuthi ungatholethe la phezulu phezulu kwento kade itholethe omunye umuntu. Uphinde uthola na akuphelile ukuthi wena umuntu kusazofika nomunye atholethe phezulu kwayo. Into zeligcwale bese kuyimakuthelwa amanzi. Nawo lamanzi athelwa awekho clean phela kade geza umuntu. Kade geza umuntu mhlawumbe osena one day engagezanga. Ngoba na ushilo phela izolo bagezile obani nathi siyafuna phela ukugeza namhlanje. Uyabona umhlawumbe una 2 days engageza lawo manzi ayanuka wona. Uyacabanga lento uyayiphefumula kanje. Ukudla lapho uthi ukudla uyabona ukugwinya ukudla ubamba umoya. Ngoba manje ukugwinya ucimeze kanje. Uyabona? Ngoba ulambile phela. Yabo. Awuthi uyabona wena futhi abasayina kade bahlala phela bayasazi lesimo. Yabo bayedlela uthi hey into ezokwenziwa madoda. Yabo. Simo sasejele. So bafethu into njengalezo ukuthi it's not easy lapha. So umuntu ngempela osacabanga ukuthi yena ubhizi wenza izinto akazi aboshe ubhizi wenza into eyibheke eceleni. Be prepared ukuthi uyobhekana ke nezimo ezifana nalezi futhi ukuba ukuthi hayi cha ujime ngempela. Khanya kude TV bafowethu ni subscribe ni like bafowethu ni comment niqhubeke nje bafowethu nokusilandela kanje.